ezinye zeindaba esibhalayo ilezi engajwayelekile and ezisuke iqwashisa ziningi izinto ezenzakala empilweni. Ziningi izinto ezenzakala empilweni. And mungazazi lezi zinto ungagcina usuyithola usuboshwe nje kalula. Ungagcina nje usuyithola usuboshwe kalula. Yazi ngeke ngabhalelwa ngenye intokazi. Lapha ya Facebook likhona lelo daba. Lesihloko sithi usizo lwentokazi yakwaNongoma ethande ubhuti obehamba nentombi yakhe eTexini ebisuka kwaNongoma eThekwini. Lentokazi iThemisu angithi ngiyayichaze kakhulu ngomuthi osetshenziswa zinkabi mayisuke ifuna ukuyosocoka mayithengiwe mayifuna ukuyosebenza zibiza umsebenzi lokho zona. Limithi imvamisa yayo ayizwani nentombi. Njengoba kuye kuthiwe nje mawusebenzisa lo muthi ungasondela eduze kwentombi. Umuthi wenkabi isikhathi esiningi lokuyigeza ugcina insizwa mazigeza ngosebenzisa intombi ayidabuli lapho. Intombi nje ayidabuli. So ke lo sisi waye uthi begibele into nje eya recent mhla ka-22 njengoba kumhla ka-20 njengoba kumhla ka-20 mhla ka-29 namhlanje. So into ya recent into yangomhla ka should bekumhla ka-16 August. Udaba selibhale ngomhla ka-22 kodwa lo sisi bekumhla ka-6 should bese kuphele iviki. Lo sisi ube eThekwini esuka kwaNongoma eThekwini eTexini. Wangena eTexini wahlala esithini engemuva not eback seat kodwa lelandela iback seat bese kuthi phambi kwakhe bekuhlezi enye insizwa ihle ihamba nentombi yayo ngoba lo sisi mayechaza lensizwa ibingayifakile iring lentokazi naye lensizwa ibingayifakile iring shothi bebengashadile bekuyintombi yakhe ngoba uthi lensizwa ibizifunze lo sisi ama-chips bebefunzana ama-chips okukhombisa bathanda futhi ubebezwa phela lo sisi mabe xoxa. So ke lo sisi ubuka lezi izithandana uthi wayesethanda lensizwa. Uyasebenza lo sisi right. Wayesethanda lensizwa. Wahamba eTexini uyabona nje bathe sebeku Ultra City eku-N2 sebebhekele uthi lo sisi bathi babehla eUltra City wayegade nje ukuthi lo sisi lensizwa mayikuyehla yodwa yasala intombi uzohamba ifuni inamba yalo bhuti uthi bavele behlabo babili base befike behlukana lapha lo bhuti wangena kuma mails ama toilet wachama nabo bangena ngapha mayithi yaphuma fast lo sisi uthi wangalithola ithuba lokukhuluma nalo bhuti. So kuyasibhalela ukuthi ucela simpostele ukuthi maye ngathola lo bhuti nje maye ngathola lo bhuti ufuna ukuthi uthi wamthanda lo sisi wayehlezi ngemuva uthi wamthanda lo bhuti so uyafisa ukuthi akhulumisane naye. Bayakhomenta abantu abaningi angithi akujwayelekile ukuthi umuntu wesifazane bakhona abantu besifazane abashela insizwa ayikutshela nje umuntu wesifazane hey ngiyakuthanda ngiyakufuna nathi bakhona lesikhathi samanje nje abantu besifazane bakushela kodwa kunabanye abantu abapretender abenza sengathi abakwazi ukuthi kukhona lokho. Uma into enjalo ungazazi ukuthi ikhona zigcina sizikugaxelisa. Ngiyathanda ke ngoba lapha ya Facebook bayabonisana abantu nakhona la ku YouTube bayabonisana. Lo sisi nje abanye babemtshela lalela lo muntu umfunayo akeze ukwenza lutho uzolala nawe nje kuphele kanjalo.
wena uzosuka unamathele kuyena ngenhliziyo uyitshe kanti uzolala nje angithi uyashona ukuthi unentombi yakhe uzolala nawe nje kuphele kanjalo. Ngikhumbula nje ngibhala olunye udaba lwensizwa eyayisuka eGoli yathi mayifika eTexini lapha enkomeni erenkini enkomeni emateksini asuka eGoli eza kwaNongoma. Yathi mayingena lensizwa yathi mayingena eyangapha kwaNongoma yathi mayingena lensizwa yesifika ihlala eduze kwentombi kanti izokhishwa isisu. Yakhishwa isisu nje isekhona itekisi ingakaphumi. Yabuya yathi mayibuya lensizwa mayikhishwa isisu imoto angazi noma yayimisa kathathu isanda kuphuma eGoli imoto yayimisa kathathu yayisibona ukuthi ayisho ukuthi ikhishwa isisu yayisibona ukuthi izohlazeka kule ntombi le ehlezi nayo yavele yasala eTexini mase itekisi sikule mgwaqo le ngale ngaku isanda kuphuma nje ngaphandle kweGoli. Uthi angithi abantu manje bayathetha la eTexini nje bekhishwa isisu nje lo mayicela kumisa udriver esihambe yosithela ngale bayathetha abantu. Lentokazi lo ayisabayo iyona eyayigcinisilwa nabantu ithi hayi phela lo muntu ulona nje obeneke ngoba lo bhuti uthi ngavele ngathi ukuthi angiphalaza. Mayiphuma ngale ezenza umuntu ongathi uyophalaza kanti uyotoilet ukhishwa isisu. Uthi mangibuya ngala eTexini ngizohlala ngizeza umuntu okhishwa uphalaza. Uthi lentokazi eyayihleli la kwakuyiyona owayeyifihlela ukuthi wayekhishwa isisu. Uthi esegcina nje kwehle eTexini ehlela ukuthi njalo iyozibona lentokazi ukuthi ukhishwa isisu. Uthi yathi siyigcina sebethetha abantu bethi hayi ngeke lo muntu lona ekushuthi manje bazofika nini kwaNongoma itekisi mihambini. Lentokazi yakhipha u200 shuthi lo bhuti wavela wathi hayi ngiyasala driver qhubeka. Lo bhuti lentokazi yavela yakhipha R300 noma R400 R200 noma R400 yakhipha imali yehlisa isikhwama salo bhuti. Lo bhuti mayese yehlisa isikhwama esithi nanku imali yokuthi ugibele ngoba lentokazi yayithi lo muntu nje obesala la asazi noma unayo imali enye yokuthi aphinda alandele ngemuva ngoba kuyadura phela ukusuka eGoli uya kwaNongoma. Mhlambe bekuyimali yokugcina nje asazi. Yakhipha imali lentokazi yamnika yaqhubeka itekisi yahamba. Lo bhuti wasala walandela ngemuva wahayikha ke. So ke useyasibhalela ke lo bhuti ufuna lentokazi le ngoba wagcina engayazanga phela igama layo nanokuthi ngiyapi wagcina engayazanga wagcina nje ngokuyibingelela. So uyasibhalela ukuthi uyalichaza kudaba lwakhe nanokuthi wayekhishwa isisu siyachaza yavela intokazi vele kivela phela inomuntu kodwa yavela bakwazi ukuxoxa ngalo bhuti bagcine nje bengabantu abazobonana ngoba uthe lo bhuti noma singavumelani ngalutho kodwa ngayithanda le ntokazi ngaze ngayithandiswa isenzo saye yasenza kumina. So ke into efana nalezi uma kwenzeka mhlambe nawe umuntu wesifazane ngoba nabesilisa basibhalela nabesifazane basibhalela social media uyashesha ngempela nje kulezi insuku nje social media uyashesha uma ukwapost into ufuna into ethile uyithola fast. So qaphelani ke kulezo zinto nawe nosifazane mhlawumbe umuntu oresponsible uzobonwa insizwa ibhale ikufune ithi ngakubona endaweni ethile ikufuna insizwa kanti izokumoshela nje into yakho osuyakhe for almost 15 years. Ivele imoshele nje nge-one night kuphela ivele kuphele kanjalo. So please anithi nifunana akube ukuthi insizwe ekufunayo noma intombi ekufunayo akube ukuthi vele nawe usaqinga kodwa mawukuthi ngempela khona la ubambelele khona i-relationship usuyakhile nobona ukuthi bangahle kube ne-dent encane kuzophela kanti usayithanda nesabamsene kahle. Please ngitshela umuntu okufunayo osibhalelayo ukuthi ngiyibonile ipost ukuthi bisho mina kodwa ngeke sikwazi ukwenza lento. So ungathathwa ukuthi hawu cha shuthi lo muntu uyangifuna ngempela ngoba uzewabhala ku Facebook and all those things. Please. Thank you.